There are people that have done worse mistakes than mine, kodwa kutfolakala ukuthi bona abazange baxoshwe emsebentini. A very warm welcome to Ulwazi Nezindaba. Please don't forget to comment and like, and if it's your first time tuning in, kindly do subscribe. Thank you. So guys, kule video lelandzelako, it is a lady that is sharing indlela lakatfolakale alahlekelwa ngayo umsebenzi, usebentela a certain retail shop, and uyasho ukuthi kunebantu that have done worse than me, kodwa kona kutholakala ukuthi bayacolelwa because of their long service within that retail. However, yena manje she's just seeking advice, kakhulukazi legal advice, on how she can deal with this matter, because uyachaza ukuthi lo msebenzi ungiko konke lapha kuye, she really needs the job nakanjani. Uphinde futhi uyasibalela ukuthi I've really tried asking for leave bangalela because I was exhausted, ngiyafunza ngalana msebenzi, kodwa for this mistake lengiyendile kutfolakala ukuthi mina cha bangikhombisa ligede. So she's just asking for advice on how she can deal with this matter. You are very much welcome to share your views. Sanibonani guys, sanibonani. Igama lami nguSilindle Wacele. Guys, ngeke ngiposteke la ku TikTok wami, ngiposte ngibuyele esikoleni. So ke guys, 2023 ngibe nenhlanhla ngathola isikole. Ngafunda. And lesikole ngisithole ke guys ke at a semi private. So it's not funded by NSFAS. So nanga apply ibhasari nganenhlanhla ngayithola. Ibhasari ke futhi ikhokhela isikole, ayiniki imali stipend, akuna stipend. So like imali yokugibela, imali yokurenta, imali yokudla. Nginanomntwana ke guys, I'm a single parent. Nginanomntwana, so yeah, ibhasari ke bingangikhaveli ke indaba zokuthi ke ngidlani nani. So ke guys ke ngifundile 2023 bekunzima, nginayo laptop, anginazo izincwadi. Ukunzima kwa 2023 kuzokwangicost ukuthi ngiphinde unyaka. So 2024 bengiphinda u2023 wami. Kune module bengifilile. So ke guys ke bengimane ngiya ke kule company Shoprite South Africa ndiyofuna umsebenzi lapha yana ku manager. Ngiya ithi awukho umsebenzi. Kuthe 2024 ngoMarch ngawuthola umsebenzi ezecash. Ngasebenza ke guys ke uyayazi ke Shoprite ke bakhona basebenza khona bangangivumela afanele be over fanele ushode. Ngasebenza kahle guys, ngasebenza kahle wona ngeke ngiyitholele nje yabankulu kokuyivibal. Yes. So yaphelelwa ke nayo 6 months. Okay ke guys ke so last week not last week Saturday itilam was over with 800 rand. So ke Sunday ke sales manager investigate ukuthi kwenzekini. Luck enough bengikuthilile encane le kuthiwa express till engathatha ama items amakhulu, kube lula ukutracker ukuthi kwenzekeni. Kwathola ukuthi ngibe over, nginike customer imali eshodayo. Customer beyidraw u2.8 ngayinika u2000. Yeah, so guys ke ngicheckile islip, ngibalele customer imali, and it was a human error because ngicheckile the customer ngiyibalele nginikile islip sayo, and imali angiyikhiphanga ngayithatha imali kubona eShoprite ngayisa kubona. So icustomer ngase zibuye ke izofuna imali yayo. So ngasuspendwa ke last week Saturday. Suspendiwe ke ngazoxoxa ke ngadismisswa Thursday. But ke guys, I feel like my dismissal was unfair ngoba bengiqala ukwenza iphutha njengaleyana. Yebo imali enkulu basho kanjalo, but ukhona nje umuntu owenza same mistake, but yena una more than 15 years eShoprite. Wenda the same mistake kodwa wathole i-final warning, and emva kokuthi ethola i-final warning wa over nge100 rand. Kodwa futhi wathole extended final warning. Kwana noma sengikhala guys, ngibatshela ukuthi le mali iyangisiza, ngiyarenda mina, kumele ngidle, nginomntwana. Guys ngine stress kwamanje. Angazi ukuthi ngizorenta ngani, angazi ukuthi ngizodlani, ngizokwenza njani. And ngiyicelile leave kumanager wami, ngayicela leave wanganginika. Bengikhathele guys, ngibhale exam. I think nje ingqondo yami ikhathele because ngicheckile. Noma ingqondo nje ikhathele, ngicheckile guys. But ke guys ngicela umuntu ongangisiza
ongakwazi ukuthi angilwise ukuthi if okwenzeka ka left why ngingenzeki naka right, if khona okwazi uxolelo ngoba nake many years of service mina ngiyafika nonyaka. Ukhona ngisho umuntu wakwazi ukuphuma nokudla eShoprite waphuma negrocer, azange azaxoshwe lowo muntu. Mina ngiqhumuzanga Shoprite angenzanga lutho, it was a human error. Ofithi customer ingaphinde ibuye noma nini izolanda imali yayo kodwa mina sengixoshiwe. Ngiyacela guys mina ngabe khona ongakwazi ukuthi angisize ngecase yami ngingakujabulela ngoba kwamanje ngine stress ingane yami graduate manje ngo-October, akala ukuthi ngizokwenza njani. Ngine stress engakaze ngasibona. Angiyacela nje ma South Africans if ekhona unosizo nganginika lona ngiyacela.